Izinto zikaNkulunkulu sisaba ukuthi uzohamba, uzohamba noma singa-compromise. Akabonga uKristu. Khuluma kahle ekhaya. Amen. Hallelujah. Asisiso singabantu abahamba noNkulunkulu, not an ordinary God, but uNkulunkulu omningi. Abe mningi noma sengilele. Abe mningi noma sengihamba endleleni. Glory to Jesus. Lekhaya khona lo munye uthisha uyafika kimi, uthi, "Ngicela ukuthi ungithandazele, ngiya ku-interview." Uthi uMoya oNgcwele mtshele nje ukuthi makangena lapha angene ngegazi. Ngiyamtshela ukuthi hayi, la ekhaya asinamilotha. Njengoba ngintshela abantwana bethu, noma niye esikolweni, noma niya kuma-university or where, asinanto esingakunika yona. Noma uyashada, asinazo izinto ezathiphatha la ufike wenze nje. Thina siphethe one thing, the name of Jesus. Manje lo sisi ngiyamtshela ngithi, "No, hamba uhambe ngegama likaJesu." Ufike nje, uma ungena nje wena ufafaza igama. So ma makhulunywa ngeposi, khuluma ngabantu abaningi, amen, abaningi abazolwela iposi iyodwa. So lo sisi uyahamba, uma afika laphayana, uthi mabasahleli so kungena omunye usisi. Makangena, abantu bathi, "Yo." Uyamangala ukuthi waye abantu bathi, "Yo," kanti lo sisi uyaziwa ukuthi wonke amaposi athathwa wuye. Uyaziwa ukuthi la ekhanda kunje. Uyabatshela bonke ukuthi, "You want to try your luck, you can get in." Uyabatshela ukuthi, "Ngenani nonke, ngizangena muva." Uthi yena yedwa wamtshela wathi, "Ngena." Wathi kuye, wathi, "Ma ngingangena ngeke bakubize." Wathi, "I don't care, ngena." Uthi, "Ngangingenile egazini, ngangena ngemzwa noJesu makangena nami, ngingena ngegama." Uthi, "Ngihleli nje, uyabangenisa, mina ngithi ngegama likaJesu." Uthi, "Empilweni yami azange ngingene ngibone i-interview e-simple efana naleyo." Uthi, "Ngayishaya yonke, ngayishaya ngamdlula kude ngama-points." Uthi, "Ngingene emva kwakhe." Wathi noma aphuma, wathi nje, "Sebayakubiza nje ukwenzela i-favor ngoba ukhona." Uthi, "Ngithathe wonke ama-point." Uthi wangena washaya ama-point wonke. Abantu laba bamangala nabo, bathi, "What is this?" Bamtshela bathi, "You've got the job." Waphuma, uthi, "Ngaphuma ngambuka, ngathi, 'I've taken it.'" Uthi bonke laba bangaphandle bahleka, bacabanga ukuthi ngiyadlala. Wamtshela naye wathi, "Ngilithathile iposi." Wathi, "I don't believe you." Wathi, "Ngiyakutshela." Wathi, "How come?" Wathi, "The Jesus way." Problem yethu, we don't know ukuthi singabobani. Sihamba nje, especially abantu abasha. Eish, uyazi, we are so much of imitators that you don't even know what is yours. Amen, hallelujah. But if you can stand alone on the word of God, glory to Jesus. Uma buya nosisi ubuya jumpa kangaka, ngithi, "What?" Uthi, "Jesus has done it again." Amen. UJesu okuwe is enough, not anything else. UJesu okuwe. Uthi umfana wami omunye ekhaya kubo they are well to do. Manje uyahamba uya e-university. Umama wakhe uthi asimphelekeze. Siyahamba, siyamphelekeza. Uma sifika le, bathatha iy'mpahla zakhe, basifaka le roomini. Uthi, "Mina sister, ngicela ukuthi wena ungene uyothandaza." Uyabona ukuthi umama wakhe never thought ukuthi this boy knows prayer. Azange azi ukuthi lo mntwana believes in prayer. Ngiyangena, ngiyathandaza ngoba u-believe emthandazweni. Nani noma nisesikolweni, noma kuphi, cela bakuthandazele. Noma uyahamba, noma uyogibela indiza, noma kwenzekalani, cela bakuthandazele. Let them pray for you. They prayed for me when I left home, bangibeka izandla. Don't just go. Ulo muntu who is wanted dead or alive. The enemy is looking for you. Amadimoni awalali makacabanga ngawo. Amen. So you need prayers ukuthi zikugcine. Amen, hallelujah, amen. So wake up, vuka. Ngicela ungifundele ngesiZulu, baba. Wembathe amandla akho, Siyoni. Amen. Ameni. UNkulunkulu akathi vuka wambatha amandla asomebody. Lithi izwi lenkosi yembatha amandla akho. When you get saved, uthola amandla abekwe uNkulunkulu special on a shelf and la mandla alindele wena. That is the power ofanele ukuthi uyisebenzise ukuwina all the battles of life. Glory to Jesus. Amen. Vuka wembathe amandla. Kukhona a certain kind of power eyaziwayo. Angisho le eRoba thina abashumayeli banamhlanje. Siyarobheka. Sithi singakubeka izandla bese uyaziwisa bese sicabanga ukuthi si powerful. That is not power, uziwisile. Baningi abantu abaziwisayo. Uthi ungababeka izandla bathi gu phansi. Bese ukukama izandla na uma uhamba uthi bengithandazela abantu bawe bonke. No! They were doing you a favor. It's not important ukuwa kwakho, but it's important ukujika kwakho. Amen. If I was here long back lemva kwaba ne-junior youth here, ngabona laba basekhona abahleli bashadile nangomunye sayithe awukashadi. Oh, ninjani njani? Amen. Hallelujah. Ukubabona nje bala nale ithalala zabo. It's something ethi continue and preach the truth. Ngoba azange ngidlale nabo. Hayi khona zange bancenge. Futhi namanje angikuncenga namsebenzi nabo. Amen. The fact ukuthi you need to know that the enemy has got nothing to do nezinto zaziwayo. But what you must know is you must put on your strength. Your strength of resistance. Osiyam. Hallelujah. Thina njengebandla we are not supposed to submit kuzinto ezisiqeda istrength sethu. Khona izinto esizivumelayo esithi ngoba isikhathi samanje sijwale jwale sithi asivumeli konke. No! Lezi zinto mazingangena sizithobele, it's sucking our strength. Asisenamandla. It's like when you're a child of God, if you can allow uSatan ukuthi akuvumele utshontshe, you can preach all the gospel. Ngeke ukhulume nge-theft. Angithi uyisela. Ungakhuluma njani nge-theft? So uvalile intshumayelo yakho ukuthi no, wena you can preach and do everything, but you cannot talk about theft. Ngoba you are a thief. And mind you, akaxoleli lo muntu noma uNkulunkulu sekaxolele, he will keep on reminding you. Siyevana hlobo zami. Kuyafana noma ngathi kuwe no, uyazi ukuthini, jolonyana kancane. Not kakhulu. Anisafuni ukuthi amen. Amen. Mina nginaso isikhathi sokukhuluma ngokujola. Ukujola. Hayi. Uma ngabe uyajola ushiwe isyllabus. Ngathi uma ngabe uyajola ushiwe isyllabus. Wajola ngesikhathi se-8. Ulahlekele. Ah, ma ufuna ngikhulume ngokujola? Uyangikhulela. Ngeke. Ayikhulumi leyo nto. Amen. You must put on your strength to resist, man. Uresiste izinto ezikhona. Noma ngabe ungumama ebusuku mawulele athi uSathane lala. Athi uMongcele vuka uthandaze. Athi Sathane lala. And ulale. Konakala ebandleni. Ngoba ulele. Hallelujah. Aningizwa. Samba samba siphelelwe ngamandla. Size siphelele nangamandla okuthandazela ukudla. Ungumzalwana nje. sowufakile emlonyeni, bathanda njalo uthandaza sokusemlomo umuntu. Asukuzwanga ukuthi utheni, udlile. Those are small things ezikutshengisa ukuthi amandla ayaphela. But before, mawusindiswa wembethe amandla, you would pray even for a sweet kuthi lingene emlonyeni wakho. Amen. Amandla ethu lamandla sinawo, Jesus, awabekwanga anywhere emzimbeni ngaphandle. Lithi izwi lenkosi, "I will write my law in their inner man." La ungeke uyisuse khona. Glory to Jesus. Put on your strength. Ebusuku uthi uNkulunkulu, "Vukani, nambatha amandla enu." Kusho ukuthi akhona lamandla, niyawazi nani, but ukuthi nihambe hambe nawashiya amandla enu. Uthi uNkulunkulu, "Vukani and put on your strength." Number 1, lithi put on your strength. Amen. Qhubeka, baba. Vuka, vuka, wembathe amandla akho, Siyoni, uzigqoke izingubo zakho ezinhle, Jerusalema, muzi ongcwele. Ngokuba akusayukungena kuwe ongasokile nongcolileyo. Amen. Ngokuba God is putting a line today. Ebazalwane, ezinye izinto noma uzenza abantu bathula, don't think ukuthi they fear you. Sometimes sifikela ile nto yokuthi ziyekeni zikhule zonke. Amen. And you know what? Lalelani, especially young people. Lalelani, it's not sin ukuhluleka endleleni bese uyasho ukuthi ngihlulekile. Bayekele bakuhleke. Akusiyo leyo yokuthi uzohlala la wenze ngathi izinto zilungile zingalunganga. Uma zingalunganga, they are not right. So what? Anisafuni ukuthi amen? Vele seniyangizonda, anginandaba. Amen, amen. Mase wambethe amandla, uNkulunkulu uba khona. Uthi omunye umhlabeleli, "Usecelele eduze nami, ubheka njalo ukuhamba kwami." Haleluya, haleluya. Kuyambathwa amandla. Le khaya sinomntwana omncane, una 2 years 6 months khona manje. Lo mntwana lo azange sibone ukuthi everyday masithandaza uyasibheka, uyasizwa. Then samthatha samisa ecreche. Uma afika ecreche, bamfundisa umthandazo wokudla. Manje uma azodla, mangithi masithandaze, kusho yena athi, "Thank you, Father." Nami ngisho ngithi, "Thank you, Father." Athi, "For our food." Ngithi, "For our food." Manje ushole phezulu, yabo, ushole lokusho kwelaba, "Thank you, Father." Nathi simele sisho njalo sonke, "Thank you, Father." And then uma ungathi masidle bese uthi, "Thank you, Father, for the food," uyama kuphi futhi akawuvuli nomlomo ukuthi ufake isipuni, ukuthi awukathandazi. Ufuna this powerful prayer yokuthi, "Thank you, Father, for our food. Make us grateful in Jesus' name." Abe suthi, "Amen." Bese uyadla. Ufuna this powerful prayer. Aningizwa? So umfundisa every day. He's 2 years 6 months, but ma vele ecreche ufika athi kuwe, "The fruit of the Spirit." Kusho yena ingena ngomnyango. I don't know ukuthi uyaprophesaya or mhlawumbe uyabo mangakwata la endlini, ngoba angisumfundisi endlini. Hayi khona, never. Izitsha zingcolile lapha, bese ngithi John 3. Ngeke. Angeke ubone. Never. Ngithi John 3, izitsha zigcwele. Uyavuka, uyazigeza. Manje lo mntwana uthi ngathi ngithi hekile uba hey hey nilele izitha anisanivuke nonke. Abanye bathi thina manje sivukela, ngithi nina nivukela kuyoma lapha nimbheke awasizitha, ngoba nina nimbonile makazivala ayolala, benimbhekile, so hamba niyombheka futhi makazigeza. Futhi ngibayeka balale, ngizobavusa lapha kubo-12, half past 12. Akusiyi-abuse leyo? It's not abuse. No, it's not abuse. Nina yazi ninesihlukunyana lesi esisifaninyana. Hey, abuse, abuse yini yona lento le abuse? Uzala ugqoke smart, uhleka kanje inwele ini, mara ma ungaya lekhaya ibhavu lapho ugezela khona. Asengikuyela, ngizokuthola. Amen. Manje lo mntana uzathunga asengena ngeza lo msindo, avela athi the fruit of the Spirit, athi is love, athi peace, athi joy, athi love, abese and self-control. Angishumayeze aqede. What am I saying? Ukuthi young people, take this thing very serious. Pray it loud. Let the enemy know ukuthi you know your strength. Noma ngakushaya game down, mawuthi papara, uthi I know my strength. And futhi akashayi nina nodwa. It's just that thina siyakhula bese sikhulela uNkulunkulu. Sometimes kumele sisho sithi ungishayile. Sometimes kumele sime phambi kwenu sithi bazalwane, hayi, ngishayile, ungishayile, ungishaye KO. Amen. And mase sishilo sithi ushayile, uNkulunkulu ukhuluma nje athi wake up, put on your strength, bese wambatha amandla. Mawuthi uphumela ngaphandle, nalaba bebakwazi ukuthi uyahluleka, bathola ukuthi uNkulunkulu ukwambesile, wembethe. Amen. Thank you, Lord. Yeah. Amen. Uma sewuhlangane nezinkinga lendleleni, awumane mase wambethe amandla, you are so bold like a lion. Ukhona lo bhuti bekangishaya njalo le mangiqeda ukusindisa, angishaya everyday, kufananyana. So ngalelanga ngambatha amandla, ngavele ngamlanda, ave ngathi kuya angisakufuni. Uyabona ukuthi angisho ukuthi esontweni vele ngathi angisakufuni, wathi wena ngizokukhahlela. Ngathi bani ngenze njani? Ngembethe amandla. Mawumbethe amandla awusabi lutho. Naye wacabanga ukuthi lo uthembeni yena lo, wathi uyabukabuka la ukuthi khona abantu uzangisiza, wathola nami ngabe ngalelo langa ngithi mawuqeda ukusindisa wazi kahle ukuthi umuntu ungamshaya umuyekele. Ngase ngathi lo namhlanje ngiyamtrap, wangishaya ngempama eyi-one, ngamshaya. Wathi wena nje ngizokushaya. Ngathi ushaya bani? Ujwayele uza. Wathula, wahleka, wayengahleki, wayehamba ngoba bona ukuthi I mean business. Some of the things you need to learn to say no. Nathi singabantu abadala, abantwana bethu, when they want us to do something which is against the law of the Lord, we must learn to say no. Whether uyakwata, whether uyabhamuka, whether wenzani, but a no, it's a no. Mase sambethe amandla njengebandla, haleluya, phakathi kwethu kube nabantu abasha ebambethe amandla ezathi umfundisi ebiza abantu abagulayo angababeki izandla, abize these young people to come and lay hands on the sick and the sick will be healed. Yazi ukuthi yini ningenawo? It's because you've never ever niwafune la mandla. Every time akuthiwa abantu bayagula, nibheke ukuthi umfundisi azobabeka izandla or ubabani ubabani. Why don't you go to the pastor? Uthandaze, uthole la mandla, ulande umfundisi, uthi, "Pastor, this weekend I'm laying hands on the sick." Bona, don't take a chance, ngoba mawuqeda ukuthandazela, amadimoni ebusuku ayabuya, athi bowusikhipha, bothi siyephi. So after we put on our strength, uyazi amandla masaphelile. Some of you here, you used to pray to God, uNkulunkulu bekayenza ukuthi mangishumayela nje, uthi uNkulunkulu phakathi kwabo la khona bomama bebathandaza, izinto zenzeke. Do you know, masiwambethe amandla, ungamtshela uNkulunkulu ukuthi Sunday ngicela ukuthi bacule egcine ngo-18. Ah, uNkulunkulu angakutshela, azakutshele nevesi. Why? Sembethe amandla. Mina ngikhulumi namhlanje. Namhlanje uma uthi hamba endleleni, maya emantlini, ibele bele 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 bele, abaprofita laba, bele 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 bele, hambani bantwana bami, nginani, ngizonigcina. He he, usigcina sinje. Usigcina sinje. Are you sure that is God? Thina somela abaprofita abazothi belebele bani, belebele bani, bathi nginguNkulunkulu, angihambi nezithixwana. Athi mayibuyele emva, yambatha amandla. Asamfuni, uyabona lento le yokusigangela. It's not that you are not a prophet, ufikele umoya wokusaba, uyasithenga. But when we put on our strength, glory to Jesus. Ibandla lakuqala belihamba noNkulunkulu, bekuthi anything which can get into that church engafani noNkulunkulu, bebavuka abaprofeti bathi, "Ho, phakathi kwethu." Bebangahleba abafani nabo, bebangahlebelani. Akaphili, mangaphili wenzeni? Amboname lapha, akaphili. Wena njengoba uyaphila, wenzeni? For the fact ukuthi awukhulumanga, then you are in the same being. But this evening God says, "Put on your strength." Mase wambethe amandla, glory to Jesus, mawambethe amandla, noma abantu bangakhuluma bathini, you will stand for God and God will stand with you. Uthi uNkulunkulu makakhuluma nami, uthi, "You know what? I want you to do three things, then I will be your God." Uthi ngifuna ukuthi stick to my word, preach the truth, live a holy life, and I will be your God. Uthi yenza lezi zinto eziyi-three, ngiyoba uNkulunkulu wakho. Hallelujah, amen. Uthi uNkulunkulu, there are a lot of people bagcwele ngamandla, izwi likhona, but without holiness. Ayibonga imvalo. Ngesikhathi sokuhlupheka kwebandla, bakhona abantu abahlalayo balindele ukubuya kukaNkulunkulu. Uthi mara uNkulunkulu uzobuye nini? Khona umhlabeleli engimthandayo, uthi ma awukhishi insila yo.